Angase ngiphinde ngakule video yalo baba ngilokho ngilalele lento ayikhulumayo. Uthi lo baba le nkinga yokukhonzwa kumuntu uthi khona cishe kuwo wonke amabandla noma kuwo wonke amasonto. Uthi ukukhonza umuntu isikhathi esiningi kudalwa ukuthi ebandleni kube khona umuntu onemali. Uthi-ke amakholwa nje onke ayenganaki ukuthi wona awasakhonza uNkulunkulu asekhonza umuntu. Uthi kufana nokuthi umfundisi mayengena bese bonke abantu bayasukuma noma bonke abantu beguqe phansi. Uthi lapho kusuke sekukhonziwa umuntu. Uthi lento iyafana nokuthi makufika umuntu onemali ebandleni bese eyobekwa phambili enikwa ikhundla ezinkulu. Uthi lapho kusuke sekungasekho ekuthini kuzokhonziwa uNkulunkulu kodwa kusuke sekukhonziwa lo muntu. Ngiyangibuka-ke lento lena ukuthi yazi ukuthi lento yokukhonza umuntu yaqama kabi ngoba yaqama ngebandla elilodwa kodwa iyenzeka nakwamanye amabandla emabandleni amaningi kodwa futhi mabeyenza basuke benganakile ukuthi benza yona lento lena yokuthi bekhonza umuntu.